welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with them Mzansi celebrity stories, and namhlanje ke sikhuluma ke ngoSweet Guluva. Well guys, yeah, uyatrenda futhi lapha na ke enkundleni zokuxhumana ikakhulukazi ku TikTok. Khulunywa nge-relationship yakhe kanye no Ashley. Bathi ke it ended in tears. Bathi ke uAshley umdampe ku live video. uSweet Guluva bathi uma ukwazi ukufunda between the lines, ufundile between the lines, wabona ukuthi hayi le relationship ke ayikho. Niyakhumbula guys ukuthi 2 weeks back baconfirm i-relationship yabo. Bathi ke bafuna ke ukuyenza ukuthi ke ibe private. Bathi ke kubonakala ke uAshley and follower uSweet Guluva ku Instagram, and that wasn't enough. She confirmed that she won't be attending his big homecoming celebration. Yeah guys, abantu abaningi bakhala ngalokho ke, and enye into abayisho bathi ke selokhu ke uSweet Guluva aphuma ku Big Brother house akaze azabonane ke no Ashley. Uyamblutika nje kahle kahle, bathi ke abanye bathi hayi cha, umakoti akathi ukubekezela bakithi ubhizi umkhwenyana, ubhizi kakhulu, ama interview ngapha, o podcast, traveling, kuningi nje. Kodwa abanye bathi cha, noma kunjalo kodwa bekufanele senze isikhathi esincane sika Ashley, noma sebemkhulume kabi uAshley njengoba nje engathi akasayingeni kahle uSweet Guluva. Ubhizi ne-fame, ubhizi ne-brand yakhe, ubhizi nje nempilo yakhe njengamanje. Abanye ke babuza ukuthi mhlambe cha kwakade kuyi-part of i-game ukuthi ke agcine winile ngokuthi ke adate ke uAshley. Mase ephume ngaphandle engathi ubhuti ke use too busy for uAshley ke. Abanye abantu bajabule bayithi niyazi ukuthi ke abantu abayike nganxebe bengemanzi. Abanye bevele bengafuni ukuthi le relationship ke iye phambili, bebethi vele kufanele iphele, so bayajabula ke. Ngicela abanye bam-influence le uSweet Guluva mawukuthi ke lama allegation ke ayiqiniso, but nami ngizwile ke life ke kaAshley ekhuluma kaisho ukuthi bebuza ukuthi ke babuza ukuthini, babuza ukuthi uyaya yini ku homecoming kaGuluva eNquthu. Wathi nope, she's not going. Baphinde futhi babuza ukuthi ke wake wambona yini uSweet Guluva selokhu aphuma ku Big Brother house. Wathi ke abucela babuze yini uSweet Guluva leyo nto leyo. Asazi guys ukuthi are they still keeping their relationship private or it's over ngampela njengoba ke abantu besho. We don't know guys, maybe abantu bamfile pressure kakhulu ke, or babhizi kakhulu nale relationship, maybe ave bayiyeke nje ngoba engazuthi ke uningi esingakwazi okwenzekalayo. But anyway guys, thina besibathanda besifisa ukuthi cha bayinike ishance le relationship, but ngokubona kwami hayi angisaboni kahle uAshley. Ngazuthi cha nje uyalilahla naye ithawula ngampela. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye.